Cha mfowethu kunentokazi lapha. Noma kuyintokazi nje sethe ukukhula kodwa ke mfowethu kuthiwa la kunothando khona. Nendlela ikhona mfowethu. Iminyaka mfowethu inamba. Ayi mina mfowethu cha kumazethe angizile ngeinto zakha nazo noma athi uqhamuke ngeBM la noma athi uqhamuke ngani. Oyiqhamukela nami ngelokhu zami mfowethu ngamazwi ami. Intokazi emhlophe sawubona. Yebo. Ngane ukuthi uyaphila. Ngiyaphila. Wazwa kude ngangcola kahlahle ngangcothi uwena uhlale phakathi nendawo. Hayibo. Cha igama nguMelizwe Ntokazi. Yebo. Ngowamanzi sibongo le phansi kwaNongoma kwaNhlava esibhamu kangakanani. Yebo. Cha ngumlandeli wale channel noma ngumlandeli kaBhuti uVumani. Yebo. Nginokubuka nje kahlahla yikho episode engiphuthayo. Ey ngathi uma ngabona ngathi istory sami nawe siyefana. Kahlahle sisesibhedlela kodwa ukugula kwethu sihlukene ngokuthi ngamahodi. Nokugiya ngiyakwazi kwemazethe. Ngibingelele mbukelo weVumani film lokhuluma uVumani le kwamhlabela inganausoni madoda le phansi emanguzi kuthiwa kakho balondu egcikeni silala sikhona madoda kuthiwa ke lika banana niyazi ke babukeli mase sila kukhona onodaba okumele alusho noma kusizakala ngakho mfowethu ngibingelele futhi uyaphila mfowethu. Mfowethu ngiyaphila ngane yakwethu kunjani kuwe? Siyaphila ohlelweni lethu la sihlanganisa khona abantu masihlangane ngidinga uthando. Ungakutshela nje umbukeli elalela ukuthi uBhuti ubani wakabani mhlawumbe usuka kuphi? Mangibonge bhuti wami. Igama uMelizwe. Engalethiwa ubaba nomama. Elensizwa umfutho wesonto. Ngwakwamanzi madoda. Ngwakwamanzi. Isonto aliphathi. Aliphantshe le bhasi ke futhi mfowethu. Ngwakwamanzi le phansi kwaNongoma mfowethu la ngisuka khona. La eThekwini ngize ngokwamatoho. Ngiyakhumbula enye insizwa yasoLundi yangisiza mfowethu kodwa ke angikho lapho. Mfowethu ungakutshela umbukeli ukuthi yini ekulibeka la njenga namhlanje? Ngizophinde ngibingelele sengibingelela ababukeli. Cha mfowethu ukungilethe lapha ngomlandeli omkhulu wakho lapha ku YouTube. Ngiye ngithi noma mhlawumbe ngisathe ukuthi ukumancane lapha ukuthutha abashana ngoba sinezikhathi. Ngingene lapha efonini ngoba phela mfowethu inhloso yethu ukuthi thina abantu abamnyama sithuthukisane sodwa. Noma ke mfowethu kunzima kodwa kancane kuyabekezela. Cha mfowethu kunentokazi lapha. Noma kuyintokazi nje sethe ukukhula kodwa ke mfowethu kuthiwa la kunothando khona. Nendlela ikhona mfowethu. Iminyaka mfowethu inamba. Kuyinamba mfowethu uma nizohloniphana kakhulukazi ke ngami ngine experience mfowethu ngoba nginezingane ezimbili. First born wami una 14 years bese kuthi owesibili una 10. Ngeke ngathandi ke mfowethu ukuthi ngize ngilikhiphe ngomlomo lokuthi komama behlukene mfowethu ngoba lokho umuntu uzomthatha kumbeke sengathi mhlambe ngiyiplayer noma ngiyadlala. Ngizamile mfowethu kontanga. Ngazama kwabancane ngane yakuthi hayi kuhlulekile mfowethu. Manje kunentokazi lapha mfowethu nayi ifanele nami nje idlalela nje ingane mfowethu lapha noma idlala abantu besilisa mfowethu umazethe. Kune episode mfowethu engayibuka lapha ayikwasho khona ukuthi abezawo umuntu mfowethu mesakhipha igama ngomlomo ethi ngiyakuthanda. Mina ngiyakhuleka ekutheni na umnike izenzo. Awumnike nje ithuba. Ngoba phela umlomo mfowethu ungakhuluma ukuthi ngiyakuthanda kodwa izenzo zingakukhombisi lokho. So mina mfowethu cha kumazethe angizile ngeinto zakha nazo noma athi uqhamuke ngeBM la noma athi uqhamuke ngani. Oyiqhamukela nami ngelokhu zami mfowethu ngamazwi ami. Engikucela ukuyena mfowethu ngicela ukuthi ungihlanganise naye sibonisane ngothando mfowethu sengikhathele izingane ezincane. Khumbula ukuthi awuqali namhlanje ukukhuluma nami mhlambe sephelele ama-week awu3 ama-weeks awu3 sikhuluma ngathi okay ngizokutshela ngizombiza naye ngikubize nawe. Impela mfowethu ifoni ngisihlala lapha elokhuzeni esitulweni mfowethu semoto omsebenzi. Ngithi awu uVumani kodwa usangikhumbula. Hayi kwasho khona mfowethu ukuthi ngoba ubusebhizi. Cha mfowethu hayi ngoba ngidlala angizile ngokuzodlala. Hayi mama zethu uzothi umesela ngimchazela ukuthi cha mama angizile ngokuzodlala ngane yakuthi. Engicela kuwe nje ukuthi unginike ithuba. Angithanda ukuthi ethi uyangithanda kwamanje. Akanginike ithuba kube mina izenze izona izokhombisa kene ukuthi ngiqinisile lento engikhulumayo. Yebo mfowethu. South Africa niyayizwela ngiyacabanga ukuthi isikhathi sokuthi simbize simsondeze umama Mazethi Nkosi yami mama Mazethi ngiyacela ningisendezele yena athi ebesondela manje mfowethu
awunawusabi ukuthi mhlambe ekhaya bazothi hayi ngathi ngwanje uyaphozomela uyakumuntu othe ukuthi ngeminyaka. Webhuti uVumani ngizokutshela nje mfowethu. Kunento esingayinaki thina abantu abamnyama noma thina abantu esiphila emhlabeni. Uzofika wenza into enhle becomplain abantu. Wenza into embi becomplain abantu. Kahle abantu abazazi ukuthi bafunana emhlabeni. Manje mfowethu uma ungaphika nomuntu ungagcina ubona isolution kuyintambo nesihlahla. So nje anginandaba mfowethu nokuthi abantu bazothini mina ngiyala okuya khona inhliziyo yami. Ngibingelele mama Mazethu uyaphila. Yebo ngiyaphila. Yini ngathi ucobekile yonke into ihamba. Hayi ikhamba kahle yonke into ihamba kahle. Inyawo zikaphenduka ezembuzo kwamanje. Hayi eluso. Ngabe ubhuti uyamazi? Mhlambe mina isilima babukeli. Babukeli mhlambe mina isilima ngabe ubhuti uyamazi Mazethu? Mucabanga yini mhlambe kodwa manje awumazi mhlambe Mazethu ungathanda ungajabulela ukumazi? Ya ngijabulela ukumazi. Kanjalo nje. Hawu mfowethu wangathi ufuna nje ngingawini mfowethu. Hayi ukuthi angishongo ukuthi ngithini mhlambe ungake usho ukuthi yini mhlambe sibeka la umtshelo uMazethu. Hayi mfowethu ngiyalibonga lelo thuba. Ntokazi emhlophe sawubona. Yebo. Ngane ukuthi uyaphila. Ngiyaphila. Wazwa kude ngangcola kahle ngangcola wena uhlale phakathi nendawo. Hayibo. Cha igama nguMelizwe Ntokazi. Yebo. Ngowamanzi sibongo le phansi kwaNongoma kwaNhlavu esibhamu kangakanani. Yebo. Cha ngumlandeli wale channel noma ngumlandeli kaBhuti uVumani. Yebo. Nginokubuka nje kahlahla ayikho episode engiphuthayo. Ngathi uma ngabona ngathi istory sami nawe siyefana. Kahlahle sisesibhedlela kodwa ukugula kwethu sihlukene ngokuthi ngamahodi. Yebo. Siswami mina ngingasho ukuthi uthando sengilitholile kuwena Ntokazi engikucela nje ukuthi ungiphe ithuba. Kwangiphatha kabi angeke ngizeke mfowethu kube sengathi ngane yakwethu sengiyaxeka noma kube sengathi ngiyanyunda ngifuna ukushela ngokunyunda ngoba ubushimane lobo kodwa kwangiphatha kabi abafowethu ke nabo noma umfowethu wayezama noma ngeke ngize ngimusho noma ngimkhulume kodwa into esengiyibonile ngane yakwethu udlala abantu abaze ukuzofeza inhloso zabo kuwena. So ngathi uma ngikulalela ngakuzwa ukuthi angisamfuni umuntu ongasebenzi hayi ngoba mhlawumbe ungcono cha la emhlabeni siyadingana ngane yakwethu ngingasebenza kodwa umuntu ongasebenzi khona lapho engamdinga ukuthi ngisize khona kodwa nawe ngokubonelela ukuthi ubasanika umuntu ithuba unika umuntu obona ukuthi cha igama elithi ngiyakuthanda wayelethe nje ekhuluma ngomlomo izenzo azikho lapho mina engikucelayo kentombe emhlophe bengicela ukuthi singanaka abantu mina kakhulukazi nje anginandaba noma bethiwa uBhuti uVumani uzoyisabalalisa South Africa yonke anginandaba ngoba mhlawumbe bethiwa ngalalela abantu ngaba ngikho la ngabe mhlawumbe nginonkosikazi ekhaya kodwa ngoba ngenxa yabantu ukuthi ngizothi abantu bazothini engikucela kuwena ngane kwethu mina ngicela siqale lenqola siphushe mina nawe sobabili yilokho nje ngikucelayo. Hayi ngisacela ungiphe ithuba ngisazocabanga. Muthi usazocabanga ngabe uyayazi impilo kaBhuti mhlambe awukho ufuna ukwazi? Ayi akuphi ngifuna ukwazi. Yindaba kwabanye ubabuza imibuzo ukuthi basebenza uBhuti mhlawumbe unquma abantu amakhanda awunandaba nalokho? Hayi ngiyambona ukuthi ngeke azakwenze lokho. Yini ufuna ukuyazi enye ngayo impilo yakhe? Nabo babukeli babukela. Ngeke nje ngithi ngiyahamba lapha emgwaqeni ngiyaweza amazwi Bhuti ngiyadayisa naliwashi ngizofuna ukulazi ukuthi leliwashi ngabe li-original yini. Yes so last isikhathi Phela ngeke kuvese nje umbuze nje umuntu kanjalo esidlangalaleni. Labo babuza esidlangalaleni abanjani? Hayi kushuthi kusuke kuyindlela abasuke bengakhona okusuke kufanele ukuthi ngibabuze. Yeah. Awufuna ukwazi ukuthi uBhuti ngabe mhlawumbe ukhona anayo? No lokho phela ngithi asikavumelani. Yeah. Asikavumelani. Kodwa ngicabanga ukuthi izinto lezo esingayikhuluma eceleni nothi la phakathi kwabalaleli.
Cha webhuti sengilokhuza nje mfowethu okungale kwami. Ayikho mfowethu inkayo ngadlala isikhwebu sikhona. Oseyishayela kakayoso, oseyosila kakayidli, oseyidlile usedle icala. Akhomba ngiyadla kahle, akhosoka ladla kahle emba ngikhala mfowethu. Engicela nje uMamaZethi kodwa mfowethu. Akeke dedeleza kwamanzi ihlangu phansi le kwanongoma ke igiye. Yilokho nje ngicela umfowethu. Angeke ayisole ngiyakuthembisa ngane yakwethu. Kuwa konke lokhu Mazethi mhlambe uthini nokuphawula kwakho ukuthini? Cha engizombuza kubona konke nje phela ukuthi yini nje emenze baba nogqozi lokuthi azizwe ukuthi uyangithanda, yini nje yenza ukuthi abe nesibindi sokuza la phambi kwabalaleli bevumani. Hey babukele ngiyaqala ukuzwe iphimbo lika Mazethi liphansi kanje ngathi nje yawa yini bafolo idlayo ngempela kwenze njani? Hayi webhuta ngithi ijonge la le phansi kwanongoma kaDabhaza. Kodwa ke ngeke ngimsolo uMazethi. Asikeke lokho ngoba bazobe bethi ababukeli isho ukuthi le ndoda ayilala ebusuku. Cha into engiyithandile kuMazethi noma into eyenza ukuthi ngize ngiyithande. Bekuthi noma ebona ukuthi uyacasuka. Ukhona umuntu obona ukuthi umecasuka engasukuma ephule kwasitulo lese ahleli kuso. Kodwa bethi noma emecasuka kodwa ivoice yakhe lokhu iphansi. Ngabona ukuthi hayi nangi lo maqondana okuyena yena. Ngingazi ke kodwa noma mhlawumbe ukucasuka kwakhe kufana nokukwata kwakhe kodwa ke mina Mazethi hayi kuyohlezi kujatshule kulolu thando. Mhlambe bafo ungicacisele mhlambe ngoba uyasebenza wenza umsebenzi umona. Istaff leso uthatha abashana abantu abathatha abashana base crash noma Oh I ngi-transport ama-student futhi from campus to rest yeah. Okay awuna nkinga nokuthi bazokubuka ama-students mase ebhasini? Uyabona mfuthu bhuti wami ngiyaxolisa ukuthi ngiqale ngithi ukunamba bese ngiphendula. Bekho abantu abasebenzisa u-social media njengama-students. Ngiyakwazi lokho. And ngiyakwazi ukuthi bawuqhamuka beze kimi nefoni bethi maluma kusengiyobatshela nje ukuthi ngishilo mfuthu kusaqala ngathi anginankinga mina ngilandela inhliziyo yami la yakhona mfuthu. So nje anginankinga nabashana ukuthi bathini anginankinga vele nabo angeke ngilokhuze ngoba akekho ngijola naye vele akuvumelekile ungaxoshwa ngisho ukuxoshwa asijoli nabashana singomalume. Ngisho kushuthi ngisho umtshontsha ngale khoneni. Angeke mfuthu ngize ngikhohlise angeke nje ngize ngikhohlise awenzele uMazethi lutho ngane yakwethu lutho akujolwa mfuthu nabashana. Hayi okay webhuti mhlawumbe mfowethu mhlawumbe ubuka umuntu ku TV wasuke wamthanda mhlawumbe akukho ufuna ukwazi ngaye ngabe namanje ngoba usumbona kuyafana ngoba umbuka ku TV. Yabona nje mfuthu ngithe uma ngiqhamuka bhuti wami lapha bhuti uVumani ngaqalaza ngoba ngiqale ilocation bisilokho ingitshela ukuthi hayi ngiyopaka lapha ingitshela ukuthi hayi sengifikile. Ngithe uma ngimbona emile ngasho ngathi awunakho. Ngasho ngathi yaqondana. Kukodwa nje ngakubuza kuMamaZethi ngiyabonga bhuti ngoba phela akufanele kube sengathi into sikha phezulu. Kufanele sazane. Iyodwa nje into engayibuza ukuthi mhlambe akekho umuntu anaye. Angisho ukuthi ngizomhlokanisa naye. Kodwa nje noma mhlawumbe usengangiphendula off camera just ukwazi ngoba phela mhlawumbe usengenzela nje ukuthi mina nje hayi ngeside lambhuti hayi cha angithenga amehlakhe. Uma kuphoqa ukuthi ifoni yami le ifoni yomsebenzi le uma kuphoqa ukuthi eyami ihlale kuyo uma kuphoqa ukuthi umsebenzi ihlale kuyo ephendula ama call ngisheka umphathe esho nje ukuthi awumnikazi wefoni akekho anginayo inkinga. Ilokho mfuthu. Ngabe bhuti kuwo wonke ama episode wabukile kuthiwa sebekhulume konke uMazethi uyasobezelana ngeinsurance abanye basho lokho abanye bathi babulala ngemcamelo ngabe lokho wena kukuthusi mhlawumbe? Hey mfuthu noma ngeke ngimkhulumele uMazethi kodwa njengoba usho nje mfuthu ayikho episode kaMazethi engisuke ngingayibuki. Okwenza mina ngokubona kwami ngibona ukuthi mhlawumbe uMazethi ufike emnike umuntu ichance. Mhlambe uma esebona ekhambeni wesikhathi ukuthi hayi lo muntu ebengithi ngimnika ichance ahlahle ukuthi udlala ngami ebese kuba sekuthenini ke mhlambe useqala lokhu uthi wona mfuthu uyakwenza. Kodwa angicabangi ke mina uMazethi mhlawumbe uthi usungazongicabangela ukufa ngelibhungu ngimuhle kangaka. Angicabangi uyabona nawe mathi uhamba nami emall nje ungabona ukuthi uhamba nensizwa iphelele. Nokugiya ngiyakwazi ke uMazethi. Cha angizukusho ukuthi hayi sekuzophelela la noma wathi mhlambe off camera nje kesokho nje sijike lapho olwandle anginankinga
ngishilo mama zethu ngathi kuwe angizile ngokuthi mhlambe ngizothi okay ngiyazi ukuthi mhlambe kune different between ama ages but ke ngishilo eqaleni ngathi iminyaka ke mayishulu ukuthi sengifuna into ezojabulisa inhliziyo yami mazethu ngisho ngathi asambe siye mall manje eDurban Station noma ngathi siye mall manje phakathi etown angimind mazethu awunandaba ukuthi oBenson bakho bazokubuka njengazo mhlambe umuntu othandayo umuntu abantu besilisa ngoba nikathandana usazocabanga ucabanga ngazi ukuthi ababukeli bazokubuka ngazi ukuthi uyameltha ngoba usmile manje uyancanywa vele No, angithi vele ngihleze ngikhuluma kanje. Ngihleze nje ngikhuluma kanje. South Africa yonke niyayibonela ukuthi kunjani emhlabeni kaNkuluNkulu. Kunje manje yini ke omshiya nayo kulokho asekushila ubhuti. Hayi ngimshiya nje ngokuthi ngisazocabanga mhlambe mase sibuya. Manje musazocabanga mhlambe nizobe nikhuluma mina ezingina inamba yakho ngivumelekile kumnikeza inamba yakho noma wena mhlambe nothi masense sayidini umnikeza inamba yakho. No, cha phela inamba ayinankinga umuntu uyamnikeza inamba. Okusho usazomnikeza inamba wena. Nawe nje ngoba unayo ngamnika. Angishela ubhuti phela uvumane ngishela wena ntokazi emhlophe ngicela ukuyithatha kuwe ngane yakuthi uyabuza uthi South Africa yonke no I know it's fine ayikho la into edinga ukutolikwa niyayibonela kwamina nje nginje ngoba nginje manje ngiphelelwa amazwi Africa yonke siyanthanda kakhulu nibalekile la nekhona amen yamna